noshuthi waqala nje kulong kungijontshana nje kungijontshana uma wengekho ngala udle ekhaya uphinde futhi nje esibayeni esisodwa. Ushaya nje umama nengane konke isikhukazi neqanda la khona. Ya kona mususu yabo kona yabona into kanjani impela yabo. Angifikelele ke mbukelo wami ekhaya igama uGumsole kaMthombeni bathi ulwandle lungawela umuntu olwela wasonkondla ngoba bona bakwazi ukubongela. Siyakwamukela ke kuyona iNethoza TV. Namhlanje ke sihamba futhi kwelinye futhi enye ishow sithi nje lana ke istory sami lapho suka sibhalelwa khona ke umuntu ofuna ukushare istory sakhe omunye usuke efuna ukudlulisa umyalezo mhlawumbe uzofika komunye ngoba esaba ukumtshela. Namhlanje ke sibhalelwe uyena ke la ubhuti ke wakanjongo ke usibhalelile ke naye ke uzositshela kahle ke istory sakhe ukuthi sithini ngempela istory sami kodwa okuyistory sakhe. Bhuti ame ngikubekela njani? Sanibona njani sisi? Ngiyaphila. Sikhona. Ya ubhuti angayichaza ukuthi ubani igama futhi uqhamukaphi? Igama umduduzi wakanjoko ngiqhamuke emadadeni eNewcastle. eNewcastle. Alright ke nje sithi pick up lapha eNewcastle. Ubhuti ke usibhalelile ke kuyona lana ke istory sami uthi ufuna nayo ukushare istory sakhe. Yini ngabe kwenzakalani yini ofuna ukubhodla ofuna ukuyikhipha? No siseyazi kube nekhona inkinga lana yaba khona lo nje ngasho ngithi nomuntu esizwana naye sithandana naye yabo. So manje bengifuna nje ukuthi wonakele kakhulu so ufuna ukubhodla manje nje ukuthi uyikhiphe lento ngaphakathi. Ya nayazi kahle useyazi ufuna ukuthi sihlaphe umuntu azame usihlaphe sibone ukuthi ayikho indlela singabo ngayilungisa ngayo inkinga leyo. Yini ke mina ngifuna ukuhlala nje odabeni ngoba phela thina la nje basikhona sikhonela kona ukusiza lapho ukukhona khona inkinga sike singazeli ukuzoxabanisa abantu phansi so ufuna umuntu umeshare so story sakhe noma mekhona inkinga futhi kufanele siyilungise ngeso story sakhe siyilungise. Yini ke le yenzakile? No kushuthi lana into efike yenzeka lana wena sisi ngithi nje kuNkulunkulu sesihlala naye khona ngale emadadeni uzama igama lakhe yawo bakamphela. No right. Futhi nje sibambisene sesibambisene unengane yentombazane ya naye sithi ukukhula kancane kona ke phela bo senje sisathandana nosisi kanti sihlala ndawonye kahle sihlala ndawonye so naye ingane futhi sihlala naye. Right. So yangazi ingane ibikushuthi nje naye bimkhonzile noma ngazi bekungkhonza. Ingane ke asifuna ukubona lapha yana ke ingane eyakhe usisi ufike naye. Ingane akuyona yakho. Alright ke nayo into ebengifuna ukuyizwa. So kushuthi kuvele ilebele umuntu ngiluthe kwagcina umuntu eseluthekile. Mikulutha mhlawumbe ke ikulutha njani futhi ucicisa indawo ikulutha kanjani? Ingane eluthe wena bungenankinga mikulutha ke mhlawumbe sekuthiwa uchazela ke lapha ke umbukele ekhaya mhlawumbe ke bikulutha kanjani ingane? Cha sengisho ukuthi ke ibinokungisensa fese ngikhombisa ukuthi cha ngathi khona la efuna ngathi ke siye khona na kodwa manje yabo nami ngagcina kuphela umuntu wesilisa nami inhliziyo yathamba. Mhlawumbe biyenzani ngabe indlela yokugqoka mhlawumbe biqwa ngayo noma indlela noma bekhona into ade yenza yini le biyenza ufuna ukwazi mina lokho? Hayi nje indlela not ukugqoka kodwa indlela ebi-acta ngayo nje ukubona ukuthi cha yazi lo muntu lo khona into ekhona so bekose noma wakho mayengekho ngathi cha mase ngithi nami ngithola ukuthi hayi no kahle nawo sisi lomncane ngathi unama feelings naye yabo. So mhlawumbe ingane uyishiya ngeminyaka emingaki ke lengane oyishoyo? Yona sithi ukukhula kancane ngoba ise-technical college manje ngathi una 21 kanje. Alright okay. Usekhulile. Alright. Manje ke nase ke nabo wabeka ke uma wengane ngasekho ke esathe ukuphuma wabeka ke amabili ke kwahlangana wabona nathi usisi naye bevele ke ekuthanda ke noma nithini ke ulimi leni abafana nithi beyishaya naye ngawo. Noshuthi waqala nje kulong kungijontshana nje kungijontshana uma wengekho ngala udle ekhaya uphinde futhi nje esibayeni esisodwa. Ushaya nje umama nengane konke isikhukazi neqanda la khona. Ya kona mususu yabo kona yabona into kanjani impela yabo so ke mbukeli wami lapho ke ekhaya kusazoba mnandi sazoshuba lana ngoba nje impela ngiyezwa manje ubhoti into engixakayo kodwa mina uthi ingane eyamluza wase walutheka kodwa futhi uyena oshayo ukuthi usaqhubeka basole bantshontshana umama nengane ngala kuyenzeka futhi ngifuna mina uqhubeke ukuthi kwenzakalani ngifuna nje ukusizwa ngestory sakho. Cha futhi njalo basothi kumele ukuthi uma ukuthi mhlawumbe uma engekho
sikwazi ukuthi sisebendaweni kwaya lento yethu yangokuqina yabo lokuthi noma sekukhona mekhona umama esebuyile semsebenzini mhlawumbe ebusuku ngibe kunyonyobe ngikhokhobe ngiye endlini yakhe noma sibe sihlangane noma endlini encane kanti soba nebhadi ke sasikwenzeka ngithi ngiyavuka nginyonyobe endlini encane kanti umama uzovuka sibevuka umama angeke embhedeni mayefika lokho njana asithole se-bathroom naye ingane sesoba khona le endlini yemzini wenu nomama lo nayo mama manje kwavele konakala kakhulu-ke lapho umuntu imake-ke umama ngifuna ukuzwa lapho because lento njengoba ithi usamina ngingahlangene umama usanifica nobabili nibhizi ngentweni yeni eniyenzayo i-bathroom emzini wakhe ngoba phela naye emeke umuzi wakhe umuzi wakhe nengane yakhe amathumbu akhe azala wathini i-reaction yakhe kwenzakalani azwavele wakuxosha semthani nje waqosha ukuthi asiphume yabo nje wavele wabo kwaba into ongayazi kwaba umsindo nje umumi waze angaze ngimbone ephoxeke kanje yabo nje kwabonakala kakhulu kakhulu. Alright, ke story sakho mina ngiyasizwa into engifuna ukuyizwa la ukuthi wena ngala ebusuku uba busy nomama emini umama engekho emsebenzini uba busy nengane yini ke lena ebisiyenza ukuthi uqhubeke noma ubona ngoba uyasho ukuthi uyabona ukuthi ku wrong yini ke lebisikwenza photo lokuqhubeka into entshotshana nengane aze fanele ukulingeka yakuthola ukuze khona ngisese bad habits die hard ngiyabona ukuthi shuthi yabo into emnandi noma into wrong ivela ave imnandi ngoba khona lokho besho ukuthi ke live is stolen ukuyiphetha lo ngoba alright kuthi meko ukuthi nje fanele sibe public nje sivuka ukuthi nje akukho mnandi kusamnandi mentsantshotshana kuphela manje ke mina into engifuna ukuyazi njengoba usibhalele lana ke kwi story sami yini wena oyimisele ngayo ofuna yenzeke ngoba mina ngiyakholelwa ekutheni njengami njengomuntu wesifazane nawe mhlawumbe umuntu wesilisa umuna ingane ngeke ulilahle kanjalo igazi lakho umama usangayixolela ingane yakhe wena istory sakho usibeka phi kuyibeka phela lapho yini ofuna officer yenzeke yazi kona mina bengifisa ukuthi ke asixolele sobabili anixolele nobabili okay menixolele nobabili vele ingane yakhe uzoyixolela egcineni igazi lakho akwazi ukulahla igazi lakhe ukuze vele kuyasho kuthiwa blood is thicker than water okusho ukuthi igazi lakhe engala mekuxolela wena uxolele ekutheni akuxolele ukuthi wamphatha kabuhlungu wenza into ebuhlungu kanje nengane yakhe bese yakwamukela ukuthi ube uthi ujole nengane yakhe ufuna axolele kona kuphi ukuthi nibuyelane naye noma axolele ekutheni nizoqhubeka nengane mina okwami ukuthi okay lokho bekwenzeka nengane bona into ebengafanele ngabenze kwaba ukulingeka ya kona wrong futhi yabo so ngafunda kona ukuthi chaze ngena isiphetho futhi lwazi bangasihle nengane kuyimanje ihlale rest ayisakwazi kodwa ukuyikhaya yabo ngaso lesimo lesi okay mina kwami nje ukuthi ngifuna sixolelane nomama sekhaya sibuyisana ingane ibe ingane but mina anginankinga nalokho mhlambe naye mhlambe angasho sana inkinga mhlambe uzofika lo mbuzo ngifuna ukubuza ingane ibe ingane lento ayishoyo usazokuba kanjani ingane umuntu esenazana naye nenqunu nobabili usazokwazi ukubuka ngelinye ihle ngelihlo likababa nawe usazoyibuka ngehlo lokuba ingane ihlele ekhaya wona phela wona kunzinyana kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ezikhathini zamanje esumndeni sesingakwazi ukuthi mhlambe maybe sihambe wondawo njengoma counseling obani sibone ukuthi mhlambe ukuthi senza njani kodwa ngiyacabanga ukuthi mangase sihlale phansi naye umama wasekhaya ngixoxisana mhlambe singaba khona engaphuma engaseke wenzeka ngiyacabanga phela alright siyathemba ukuthi naye uyabuka ke lapho la ekhona mhlawumbe futhi naye kuzokwazi ukuthi kufike enhlizweni yakhe ukuthi akwazi ukunixolela but thina lana into esinganenzela nesingayikusiza ngayo ukuthi sithathe umama sikwazi ukuthi naye simise lapho ayokwephetheleng nengane ngoba angazi noma itrauma noma kwakuyinkinga yoganga noma ingane bisaqala yini ungena estageini wase wena nje wangakusebenzisa ke wena ngizokusho lokho wangakusebenzisa wena ukuthi ube umzali ngoba kufanele singane imiphuma
ngaphandle ngoba nikhonela lokho sikhonela lokho ey'nganeni sikwazi ukuthi sibe abazali ey'nganeni akukhathaleki ukuthi ingane izalo ubani ingane ifike nobani emshadweni noma kwenzakaleni ingane yomuntu wakho fanele hlezi lokho ukwazi ukuthi ingane yakho vele phela kulona igazi lakho kodwa kube uyamthanda umuntu fanele wazi wena ukuthi ngimthanda nengane yakhe yabo umusho kanjalo nengane uyithethise kwengane yakho hayi kona ukuthi inkinga ekuqaleni kahle kahle siqala kwenzeka lento lo muntu wethe ukuthinta amanzi asayobamponjwana yabona akwazi ukuthi ungavika ngazo iphuzo lezi akwazi because into mina ngiyakholelwa ekutheni umuntu into ayenza ephuzile into akade vele efuna ukuyenza amandla mase wathola lapho noma isibindi sesithola lapho kutshwaleni awukwazi ukuthi ungavika shuthi kube kuvele kuyinto awuyifisi ungenaso isibindi sayo kona phela kokubona angifuni nami ukulebele ngenza ama-excuses amaningi ngoba sekuyinto eyenzakalile khona kwaba yiphuza nami kwakweka siyona futhi inhloso ukuthi kube into kwangasiyona into eyayiplaniwe ukuthi yenzeke into kodwa-ke mina engizokuncoma ngakho nje bhuti wami ukuthi ukhombise ukuthi ube yindoda ukhombise ubudoda ngempela ngokuthi ukwazi ukuthi usibhalele ukwazi futhi nokuthi uzoxolisa nje uzobukwa umhlaba wonke ukwazi ukuxolisa abo waqala wayivuma inkinga yakho walivuma iphutha lakho because abantu besilisa abaningi abakwazi ukuvuma iphutha labo noma nawe uqalile waba nenkinga waqale waxeka yona ingane wathi iyona eyakheha uthe yakulutha kodwa ekhambeni kwase kumeqhubeka istory usuyasho ukuthi cha awufuni lokuba nama excuses ngoba nawe umuntu mina ngizokubonga kulokho ukuthi nje ukwazi ukuthi ube indoda njengoba usuyileke lapho ke mbukeli ukuthi khamba kanjalo ke nje inkinga nje inkinga zikhona emhlabeni kodwa ke ungathola ukuthi wena unenkinga kanti enkulu futhi eyomunye nomunye unenkinga enkulu futhi kuwena yakho uyabona nje lento lena sokwazi ukuthi lapha sixhumane ke naye ke umama sibone ukuthi thina ke njengayo ke lana ke istory sami iSunday Sazaka TV simisa kanjani danko